Right. Namuhla ngifuna sibheke i-topic entsha altogether intsha. Sisha lesi sifundo esizosenza namhlanje. Sibizwa ngo ingxenye ye-mathematics ebizwa ngokuthi ama-equations. Kuma-equations yini lena eyenzakalayo eyenzakalayo? Kuma-equations is whereby we are solving mathematical expressions. It's whereby we are solving mathematical expressions. So finding a solution either for x, for y, for z, for bani. Yila sithola khona ama solutions. Uzokhumbula ke ukuthi khona ngelinye ilanga la engake ngakukhombisa khona into efana nale. Ngathi somewhere back in class 1, first year, second year, 1 and 2, grade 3s and 4s, khona la enake nafunda khona i-mathematics yenu, nibhala lezi zinto lezi la okwakuthiwa khona iyiphi number okufanele uyifake la noma ongayifaka kulesi square bese uyihlanganisa no-1 ukuze uthole u-3. Kwakulula ngaleso sikhathi ngoba sasikwazi nokugesa bese siyasho ukuthi u-2. But ngesikhathi ke sikhuphuka sifunda ibalo, sikhuphuka size siyofika ka-grade 5, ka-grade 6 naka-grade 7, zilokhu yishintshashintsha lento. Sithe mase sifika kwa-grade 8 sayishintsha altogether indaba yesikwele. Indaba yesikwele yayisimelwa u-x noma u-a noma u-b, lokho esabe sesikubiza ngokuthi ama-variables. Sase siyayichaza nayo i-variable ukuthi yini. Sathi i-variable yinoma yiphi letter, inoma yiphi letter njengoba ubona lapha ya, yinoma yiphi iletter esetshenzisiwe, leyo letter isuke ifihla inamba ethile. Njengoba siyifihlile-ke nje le namba ethile, sisuke siyifihlele khona phela ukuthi wena uyicinge uyithole ukuthi ubani le namba thina esiyifihlile. So kuma-equations-ke, our basic function is to solve our basic function. Umsebenzi wethu la ukuhamba siyifuna le namba ukuthi ubani. Mase siyitholile bese siya prove, siyayi-check-a. Ukuyi-check-a kwethu sisuke siprove ukuthi i-correct yini leyo number. Njengamanje here is an algebraic expression. Algebraic expression, i-algebraic expression yini ke? I-algebraic expression, it's a mathematical sentence. It's a mathematical sentence. Njengoba ngihlale ngisho ngithi i-mathematics nayo iyi-language ngesingayo. It's a mathematical sentence okufanele abantu bethi mabelifunda babe ne-understanding yalo. Ngaso sonke isikhathi mawulifunda leli sentence, awuliqali kwa-right uye nalo kwa-left, but you always start from left to right. Ngisho ulisolva futhi usufuna isolution, awuqali wena kwa-left uye ka-right, but you always start from left to right, not right to left. Indlela okwenziwa ngayo. Kunemitheshwana-ke sizohamba sikhumbuzisana yona endleleni, sikhumbuzisana yona endleleni esesayifunda kudala ukuze sikwazi ukubona ukuthi njengamanje isisiza kanjani. So-ke uma sibuka la, nanso-ke i-equation. Sesichaza i-equation ukuthi yini. I-equation is a mathematical form, it's a mathematical format, it's a mathematical sentence using symbols, constants and variables. Using symbols, here is a symbol equal to, here is a symbol which is a sign. Those are the symbols. Constant, constant ngake ngayichaza futhi indaba ye-constant, ngathi i-constant inumber nje ezimele, like u7 is a constant, u-r is a constant. Why do we call these numbers a constant? Because a number 2. Will always be 2. It will never change. But when you look at 2x, this number, 2x, has a possibility to change. Lo 2x lo ungashintsha noma yinini, uncike ekutheni u-x wami ngithi ubani ngaleso sikhathi. Uma kungase ngithi u-x u2, ngizoba no-2 times 2, seku-4 la. Uma ngase ngithi u-x wami u3, ngizoba no-2 times 3, seku-6 la. So this number has a possibility of changing, but u2 ngeke uzushintshe. So inumber enganakho ke ukushintsha siyibiza ngokuthi is a constant, like u7. U7 will never change, u1 will never change, but lo 2 lo ungashintsha depending ukuthi u-x wami ubani. Lo 4 lo angashintsha depending ukuthi u-x wami ubani. So that is what a constant is. A variable iwona kanye lo x, esiwubiza nge-variable, noma u-a esiwubiza nge-variable, noma u-b, noma uba nomunye. I-variable, sizokhumbula ukuthi sathi masiyichaza sathini? Sathi i-variable, it's a number that stands for a certain number, imele inamba ethile. Ngokuthi sithi imele inamba ethile, we cannot simply say imele u4 because asazi ukuthi imele u4. Ingakho sithi imele inamba ethile. So a variable is a letter that is used in an expression to represent a certain number. That is a variable. So this is our mathematical expression, mathematical sentence, mathematical format using symbols, constants and variables. We call that one an expression. Sikubiza ngokuthi expression. Bese kuba khona igama noma i-term esithi i-term, inumber esiyibiza ngokuthi i-term. Inumber mangabe siyibiza ngokuthi i-term, isuke iyimele yona leyo number, like a 7. 7 there is a term. 1, 1 there is a term. 2 x, 2x there is a term. 4 x there is a term. Zonke lezi number lezi, ngayinye ngayinye ngayinye, siyibiza ngokuthi iyini? I-term, izimele. Kodwa mangabe sine number enje, u2 minus x, 2 minus x, uma lo 2 lo sizohlukanisa la phakathi ngendawo ngo-minus, asemabili lama term, kanti la njengamanje iyodwa le term, iyodwa le term, kodwa mase kunje asemabili lama term. So u-positive noma u-negative. So ke uma ngabe kunje, this is what we call one term. One term kusho ukuthi nala u4x kuyiterm eyodwa, kanjalo no1, positive 1, uyiterm eyodwa, because zonke lezi number zingama term. Kodwa masibuka u2x plus 7, asemabili la, because u2x uhlukene no7, uhlukaniswe uplus, kanti ku2x uyedwa because there is no sign in between. So that is what I was explaining. That is what the term is. A constant inoma yiphi number kwi-expression yethu, inoma yiphi number kwi-expression yethu ezimele yona, engenayo x. Njengoba ubona u1, u1 uyimele, therefore is a constant. U7 uyimele, therefore it is a constant. Kanti u2 uncike ku-x, u4 uncike ku-x. Therefore inumber ezimele iyona esiyibiza nge-constant. Bese kuzothi noma yiphi ke iletter esetshenzisiwe siyibize ngani? Nge-variables. Bese kuzoba ukuthi ama-sign ahlukanisayo nasebenzile. Lawa u-positive no minus, njengoba siwabona la ewo positive, ngisho ngabe kuthiwa kusebenza u-minus, lawo ayayihlukanisa inamba. Kanti le u-equal sign, njengoba siwubona lapha, iwona esiwusisela kwi-topic yethu ethi equations, because ukuthi equation kukhona phakathi igama elithi equal. Mangase ngithi la kuqhamuka igama elithi equal, so i-equality sign noma i-equation esisuke siyinikeziwe yayisiba ne-equality sign in between, isuke isho ukuthi what is on the left, there is on the left, 4x plus 1 is exactly the same or equal to what is on the right, there is my right, 2x plus 7. So u-equality sign lo usho ukuthi lokhu kwa left kuyalingana nalokhu kwakwa right. Sizokutesta lokho as we go on. Bese siqhubeka sifika ey'ntweni ezinje like la u-2x no-4x, 2a and 5x. Uma ubuka u-2 no-5, sibabiza ngokuthi they are coefficients. What are the coefficient? A coefficient is any number that is next to. Mangase ngikunikeze nje u3 bese ngibhala usila, u3 lo is a coefficient of c. Uma ngase ngikunikeze u2 la bese ngibhala u-a la, u2 is a coefficient of. So those are the things that you have to understand. Like here, 4 is a coefficient of, 2 is a coefficient of. Right. Now we are moving to the equation itself. I have said to you, here is a mathematical expression. Here is a mathematical expression which we refer to it as equations. We are solving this equation, trying to find the value of x. Nansi expression yethu, nansi expression yethu. Siyazama manje, sizama ukuyisolva njengoba i-equation siyayisolva, sizama ukuxazulula ukuthola ukuthi u-x wethu njengoba elapha umele bani. Fanele sithi mase sikwenzileke lokho, sithola ukuthi i-left part 4x plus 1 iyalingana ne-right part 2x plus 7. Fanele sikuthole lokho. That is why ubona ngisebenzise into engiyibize ngokuthi it's a balancing scale. Uma ngisebenzisa i-balancing scale, lento ngizama ukuyirelate into a real world, ngizama ukuyifaka empilweni yethu ukuthi ibuke njengoba usuku ungena esitolo uyothenga inyama, uyothenga utamatisi, uyothenga u-anyanisi, uyothenga amazambane noma yini enye into ekalwayo, ufike uyifake kwiplastiki, uhamba uyibeke kwisikali, isikali sakho bese sikunikeza i-reading. I-reading is equivalent to, i-reading iyalingana nenyama osukuyithengile, i-reading iyalingana namazambane, i-reading iyalingana no-anyanisi, ukuze ungakhokhi wena imali enkulu kunento osukuyithathile. So that is why sithi ke this should be equal in a balancing scale kwi-real world. So that is why sibhala ke an example of a real world represented by a scale. They're trying to solve these equations. Having explained yonke ke lento kuma equations, we are now going to be looking at the simplest equation ever, the simplest equation ever. Ngesikhathi siwabuka lama simplest equation, okufanele uqaphele kuwo, sizothi samba nawo sibe si-introduce esikubiza ngemtheshwana yokusebenza, si-introduce esikubiza ngemtheshwana yokusebenza. Each time si-introduce umthetho, sizowuchaza. Each time si-introduce omunye, siwuchaze, sikukhombise nezibonelo zakhona ukuthi lowo mthetho usebenza kanjani. Ingakho njengamanje sizongena kulokho esizokubiza ngokuthi ama-simple equations, trying to solve simple equations. Right, ake siwabukeke manje ama-equations. Ngifuna ngikukhombisa ukuthi usuka kuphi nawo kwa grade 4. Grade 4, grade 5, grade 6, grade 7. Nazi izinto ubukade uzenza khona. Nazi ibalo kade uzenza khona. Uzenzele izibalo kuthiwa yiphi number engihlanganisa no3 ukuze kuphume u5. Kwakulula kuwena ngaleso sikhathi ukugesa. Kwakulula kuwena ngaleso sikhathi ukugesa. Sasigesa le number sithi leyo number u2 ethu miss asiyifake kwi square, asiyifake esikokeleni, siyigese leyo number kube u2, bese sithi u2 nguhlanganisa no3 kwenza u5. Ngempela ufike ku-miss akumakele, uthole isibalo sakho correct. Sasuka kwa grade 5, 6 naka 7, sakhuphukela ka grade 8. Uma sesika grade 8 siyayishintsha leyanto, siyashintsha because isikwele sithi faka inamba. Sayishintsha safaka u-x kwa grade 8, sathi plus 3 is equals to 5. Nakhona futhi kwa grade 8 umbuzo usefana. La besithi iyiphi number oyifaka esikweleni, manje sesithi u-x umele yiphi number, le number okufanele mina ngiyihlanganise no3 ukuze kuphume u5. Nakhona la kuselula, usangagesa, kulula kabi ukugesa inamba. Umele bani u-x lona okufanele ngumhlanganise no3? Nakhona kusewu2. Kodwa ke manje angisafuni sisebenzise indlela ebesikade siyisebenzisa kwa grade 6 na kwa grade 7 yokuqagela. Sengifuna sisebenzise esikubiza ngokuthi umthetho. Ngesikhathi sisebenzisa umthetho ke, nakhu esizokuqaphela, nansi imitheshwana esizoyisebenzisa. Sizosebenzisa one esikubiza ngokuthi it's an additive inverse, esikubiza ngokuthi it's an additive inverse. Esikubiza ngokuthi additive inverse can be positive or minus. Esikubiza ngokuthi additive inverse can be positive or minus. I-additive inverse iyini? Additive inverse inamba othi mangabe uyihlanganisa noma uyisusa kwenye inamba, inamba that when you add or subtract it, you get zero, you get zero. Ake ngibuke mangabe ngizokunikeza le number. If I give you 2, yiphi number oyihlanganisa no2 noma ongayisusa ku2 ukuze uthole u-0? U-minus 2. So the answer is not. So asibuke lezi number ke zombili. Asibuke lo 2 lo, siphinde sibuke lo 2 lo. Bobabili labo 2 banama-sign angafani. Isign yala njengoba ingabhaliwe uplus, plus 2. Eyala njengoba ibhaliwe uminus 2. Okusho ukuthi i-additive inverse, ngiqala mina ngibuka ama-sign ukuthi isign engiyinikeziwe iwubani. Uma nginikezwe upositive, kusho ukuthi isign ezolandela kuzoba unegative. Uma nginikezwe unegative, kusho ukuthi isign ezolandela kuzoba upositive. Kodwa inamba esuke ikhona ngaleso sikhathi ayishintshi. Asibukeke. Inamba ekhona njengamanje u3. Inamba esiyisusayo u3 ngoba ilona esimfunayo. Sifuna lo ahlale yedwa ukuze sibone ukuthi ubani. Ngenye indlela kusho ukuthi thina sizoba no x lo, bese sehlisa uplus 3 lo, bese sithi masibuka le number sithi uphawu lwayo uplus, kusho ukuthi olulandelayo uminus, bese siphinde siyibhala yona, bese sithi is equal to 5. Qaphela lokhu esikalini, uma kukhona okusho kwenzayo siyanyakaza isikali. Njengamanje sithe inyama ebese nginayo, mangifaka kuyona amaqatha amathathu, ngiyothola amaqatha asewu5. Inyama noma enyameni ebenginayo noma emazambaneni ebenginawo, uma sengi-eda amanye amathathu, sengiyowathola ewu5. Mangaki lamazambane ebenginawo? Kodwa ke ngithi ke manje emazambaneni ebenginawo engiqale ngafaka amathathu kuwo, uma sengiwakhipha amathathu, sizoshintsha isikali. Ngeke siqhubeke sibe u5 rand. Sengiwakhiphile lawe bengiwafakile, kusho ukuthi ke nangapha lawe ngiwakhiphile, nangapha azoyiphumela wona, bese lokhu kuyaphela lokhu, ngoba kuzonginikeza u3 minus 3 o-naught, bese kusala lo yedwa u-x wethu alingane. Bese ngibuya ngiza ngapha ngithi amazambane amathathu, uma ngikhipha amahlanu, uma ngikhipha amathathu kusala amabili. Nansi-ke lento ebengikade ngisho ukuthi buka-ke ukuthi isikwele sakho yiphi inamba esiyifakile kuso. U2 lo esiqale siwugesa, siwuqagela, kodwa manje sesiwenza ngendlela ethile ebizwa ngokuthi it's a process of solving, process of finding a solution, process of finding a root, ngoba i-answer mangabe senza ama-equation ibizwa ngamagama amabili noma amathathu. Elokuqala siyibiza ngokuthi it's a solution, elesibili siyibize ngokuthi it's a root, elesithathu siyibize ngokuthi it's an answer. Kodwa nansi into kufanele siyikhumbule, umthetho, ukuthi uma senza lezi zinto sisebenzisa umthetho esiwubiza ngokuthi yini? Is an additive inverse. Yini additive inverse? I-additive inverse ingaba nophawu olupositive noma olunegative, kodwa yona ke ukuthi mawuyenza, when you are adding or subtracting in number, you must get a zero. Ngase ngenza isibonelo ukuthi mangino 2 ngisusa u2 ngithola u0, kodwa mawubuka u2 wokuqala uphawu lwakhe lupositive, owesibili lunegative, so kusho ukuthi i-additive inverse yenumber yimpawu, ngoba inamba kayishintshi, impawu zakhona ziyaphambana ngoba inamba kayishintshi. Ake siphinde sibuke esinye isibalo. Masibuka esinye isibalo, right, ngicabanga ukuthi sekuzoshesha ke manje. Ake sibuke lesi sibalo, le equation siyifanise nale, iyefana, siyifanise nale, iyefana. Umehluko ukuthi ngisebenzisa u3 la, u4 la, u5 la, u10 la, uX la, u-A la. Kuyafana lento, noma ungashintsha ziphi inamba iyohlala njalo ifana. But ngithe into yokuqala okufanele uyazi ukuthi ithini lento, ithi your left part of an expression is equal to the right part of the expression. Ziyalingana lento kanye nale, ingakho sikubiza ngani? Ngama equation. Kodwa thina sifuna ukuthola la ukuthi iyiphi le number emelwa u-A kuyo okufanele ngikhiphe 4 bese kusala 10. Uma isikhwama sami samazambane sinamazambane phakathi, uma isikhwama sami samazambane sinamazambane phakathi bese ngikhipha u4 bese kusala u10, abe mangaki kanti amazambane ala? Sesiyakwenza ke, sikwenza ngomthetho. Sithe inamba yakho uyayibhala, isikhwama sakho samazambane, uma ngikhipha awu4, sase sithi ukuze isuke le namba la, sibuka uphawu lwayo, silushintshe, siyithathe yona siyibhale phansi, is equals to 10. Sase sithi ke aqhubeki ku10 uma unyakazisa ngapha. Uma kukhona engikufakayo noma engikukhiphayo esikhwameni samazambane, isikali sami naso sizonyakaza. Engikwenzile ke ngapha okusha ebekungekho yilokhu, sengiyahamba ngiyokwenza ngale plus 4. Lokhu sekunginikeza u-nought, sengisala no-A wami, bese ngithi 10 plus 4 kunginikeza u-14. So kusho ukuthi esikhwameni sami benginamazambane awu-14, ngakhipha awu-4, ngase ngisala nawu-10. Siqhubeke.